Mhlambe ke mawungangibeka esithombeni icamp kwefana nale beniyenza nibahluka kanjani abantu abazofika kuba kanye ngoba umuntu ulalela usekhaya manje uyasho ukuthi ngiyazizwa lezi inkinga ngifika kanjani ekutheni bese ngiba kule camp yini. So ama-camp siwayenza endaweni esihlukene. Okay. Akusilena kuphela yase-Mccord. Absolutely. So that sikwazi ukuthi sifikele kwabantu abasuka kude kakhulu. Okay. So lena yase-Mccord sithagethe abantu abahlala around eThekwini. Okay. So abantu abangaboni baya-referwa kwisibhedlela sethu and then thina sizoba assessa sibone ukuthi umuphi umuntu odinga ukuthi enze operation and especially ukuthi umuntu ongena ezinye inkinga umuntu because ngithi we looking at numbers ukuthi sikwazi ukuthi senze abantu abaningi ngesikhathi in one day. Mhlawumbe ngangibeka nje isithombeni nibekela abangaki ngosuku. So the target kule viki vele during this particular camp besi target ukuthi senze abantu bawu-50 a day. Ukhona mhlawumbe umlayezo oyingqikithi ukuthi ungawuphathisa ke manje umphakathi waKwaZulu Natal umphakathi wase South Africa ukuthi mawunale nkinga le isukumele nazi ingqinamba esizibonayo ezithinda amehlo. Okay. Okubalekile kakhulukazi when it comes to indaba yengwengwezi abanye abantu especially ngokukhula abantu abadala even from ukungabi nelwazi about izinto ezimedical basuke besaba ukuthi that's permanent. Ingwengwezi akusinto epermanent. Okay. It's it is one of the leading causes of blindness lana emhlabeni all across the world but iyona irreversible. Akekho iqiniselo uzosiza ukuthi ingwengwezi iphele akekho umuthi ozothile idinga operation and operation yakhona it's relatively easy siyenza within 20 minutes umuntu uyasuka etafuleni ngakusasa useyabona. Mina ngithi ukudonsa usuku lonke phela mhlambe ngwahlinza asidingi nokuthi siku admit esibhedlela ungafika senze operation yakho uphindele ekhaya sikubone ngakusasa.